Hello mntana maketani. Ngithi mina phela sinemali sengiyifakile ihambile le manje yonhlala yena. Hawu ufisa kulosikole. Ngathi namhlanje lemancane yebo. Ufisa kulosikole. Oyiphilo sesho. Ngibana mshayela. Makwakho. Awusobuye njani mangakho ngani bekasala ngabonga sengasendi imali. Sola kami. Hayi ngangandisi so manje. Khatha ngomsilo. Ubona phela qoqede emabhizinisi. Akusilo mntana maketani. Ngifake 104 rand nema charges akhona. Uyabona ama charges. Ngishayeka mobile money ka-MTN ngaze yafaka lesingisi sithi pay withdrawing charges. Nangabe sakutshela. Angasho sino ngathi yes. Sakutshelani wena ngale nto le? Hayi. Sophinde kufakile futhi ufakile futhi. Kungidlabada phela lokho. Ba angifuni ngicaba kombopho. Cha kombopho ngifaka 104 rand. Likhulu. Yakho awulali. 4 rand. Ngingwala ngisayikhuluma le nto ngoba phela phela ngilali. Lokho kusasebenza Manje losisite ngani sini singakusita ngani? manje boyifakele nyaka ufuna kwendeke nyaka. kumele itiphilo. Mina ngiyabona ngilungisile. Ngilone makhuba mina. Ngitshela ukuthi ubonile uyakule nyanga yakho le lapha le limbiti. yebo bengena Zandro Street lapha. Hayi we. Ngibrocho sethu. Manje akungeke phela akukaphephithile. Nalokho sina interview mani lahla lo dress bomb man. Nita lo muntu wena chubeka umbite nesaluni yakhe. Yabo anzi ufuna ukuthi phela muntu. Umchini. Nifike le esaluni. Yebo futhi. Umodele nje kahle. Umfake mfake kahle umtshele futhi bude ukuthi umuntu wegcina umchini ekuduleni. Umfake lapho. Athi nakasachina phela ubhizweni ngisomabhizinisi incingo takho. Uhle uthi kancane uphinde ubuye uthi kancane uthi ubuye athi ke sacaba ubuya hayi sukela namhla bhuti ngusombululo ligama lakho Uyamshiya le saluni wena ungafiki bese soya nawe. hello yes mani mntana maketala ngibukela usile mali yosongihlabate yona ngide inkinga mntana maketala ngicela sesaluma nikusasa sihlangane erenkini ngiyacela ngifuna ukufala phe saluni kaShingrun saluni Gibel tambe. yegibela khuleka ndaphinza ngufake ngingetela to lokulonayo le ngibe ngifakele yona ekude akhuleko songayisebenzisa nje for your own risk yabona nasojika ngifuna uhambe private jet yebo ngifuna phe saluni nje ufike ukhethe umqhino nje wedudu Bodi ngisathintaye netigubhu. Bodi ngisathintaye netigubhu. awona mina mbambe sengiphelile mina ngiwabile uyayathi nayi plan naye. mani ngakutshela Nakusita wena thi. manje sengiveleni nithi ngingafike ngingene esaluni ngingene naye ngithule abude nokuthi malini umchino odulile ahlale phansi base bamshaya 2 lines ngibona ukuthi mafish 2 lines emvalo kongiphuma ngithi uyathi manje kuyes kulula kanje futhi le ubomneti inombolo yami yebo umneti inombolo yami yakusothi Jala ngase yakushayela lega Dennis tabangathi siyabo siyaxhuma somnike le Ushiye yakho kanjalo. ya ushiye nje kanjalo But nyalo plan elula futhi. Anthi sokunathile lokho. Ukunike ini mama qeshana. Khuluma qeshana. hayi mkhuluma qeshana nginike nyafa nyafa uyavusa